uNkulunkulu akakulona philo phusho umlilo pastor ulingi okubalile okufanele ukuthi qikelela ukuthi number isensa kusongo 9 la 5 ntambama Monday to Friday kuphela awungu WhatsApp uyafona kusongo 9 la 5 ntambama Monday to Friday kuphela awungu WhatsApp Usipho gift sawubona baba mfundisi ukuba ukugijiswa inja but mayifika kuwe uphelelwe amandla usho ukuthi uyena ophelwa ngamandla uma lenje emgijimisayo lenje emjahayo isisebuduzane isifika kuye ube sephelwa ngamandla naku singakusho number 1 isikhathi esiningi uma uphupha ugijinyiswa inja kuwuphawu olungaba olubi uma uphelwa ngamandla ngoba lokusho ukuthi empeleni kungenzeka umnene kakhulu ulunge kakhulu futhi awunalo udlame ngakho ke angeke uzibandakanye ekulweni nomuntu oyisitha noma ke okulwisana noma ke awuzibandakanye ekulweni nomuntu oyisitha noma ke nomuntu lokulwisayo bona kanti omunye angalibheka kanje number 2 kwesinye isikhathi uma ngenzeka uphuphe ugijinyiswa inja kuwuphawu olungaba ke olubi futhi uma uphelwa ngamandla ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeka ukukhothisa ukuthi awukwazi ukuzimela ngenxa yokuthi awuzethembi futhi awunaso nesibindi sokubhekana nomuntu okuvukelayo nokulwisayo ngenxa yenzondo amagqubu okanye intukuthelo yakhe omunye angayibheka nje number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha ugijinyiswa inja kuba uphawu olubi uma uphelwa ngamandla ngoba lokho kuyakuvezela lokuthi angeke ube nawo amandla noma amasu okanye ke indlela yokulwa nokunqoba isithe sibe sinonya nesiyingozi esikuvukelayo ukushuthi ke umuntu okulula ukuthi bangamnqoba ke phela makunjalo siyabonga ke besibhekela ukuphelwa ngamandla ungakwazi ukubaleka noma ukubhekana nenje esuke ikugijimisa noma esuke ivama ukwisizwa izami kokuluma ngaza kwethu ngizothatha ikhefu ku YouTube kodwa uma sathi ikhefu I'm considering ukuretire chaza namaphupho ku YouTube ose abantu sebayongithola ke nje ngocingo labo banenamba ongenayo ke hard luck so uma ngothi ichannel leyo uyayifuna noma khona umuntu omaziyo ongayifuna you can make an offer oyithathe siyabona